hayi changes mfethu, kanti ungalana nawe, ngingalana mfethu, phela yazi ngisafuna ukuthi ungifundise nje, sihlale phansi nje changes, sibophe iqosha nje bafusibheme ungifundise. Ngoba wena ufuna ukufundiswa, ngizobe ngise-Mitchells Park ngomhla ka-2 May, yezwa, bhukha-ke, bhukha, ngoba ngeke ngize kwakho mina, khohlwa. Nami ngizobe ngikhona lapha, yabo kule event le, spiritual ancient awakening, festival, ngizobe ngikhona, bhukha. Sohlangana khona nawe, nami vele kade ngangifisa ukuhlala nawe phansi. Seke sibonana. Nayi link la. Angithi link la. Ila link la kuthiwa yini ibio, klika lapho izokudirect ushonele ufice lapha ma event, click events, ancient awakening festival, book. Mawuthanda uscan iQR code, mawuphatha lamafoni lawa afana nawethu, scan iQR code le profile picture yami la, yezwa. Angikho ke lapho ngenze singaze ngikhohle. Nansi indaba la ikhona. Yayingevi nesidina le yanto kimi, lento ekuthiwa ukushela. Ngoba sengaphuma kule yanto yayingicika. Akazi futhi ukuthi yini abantu abanothando oluningi sidatata. Bavele bethola abantu abazobaspina bebadlale bebadrive crazy without a license. Oza nendlebe ngize nendaba. Ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona into ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazili, uyabona. Ngothi nje ngokuxoxela indaba nje. Mina why ngigileke kaningi kanje lapha emjulweni. Yazi umuntu wengigile edlala nje yena, angigile kodwa. Uthola ukuthi umuntu ngimthole kanzima sekuyithemba lami yena. Akazi ukuthi mina ngizishimela. Avela ngidlale nje, ulindeleni. Yazi, angeke ngifantasize Nkosi yami, intombi engithandayo, intombi ezongithanda, ngisho nje ukuthi nje mangase ngithola intombi ezongithanda ngale ndlela engiyithanda ngayo, ngeke ngize ngiyichithele, ngisho konke nje, ngivele ngibona iRomeo and Juliet, ngangazi kwa Romeo and Juliet loyo. Kodwa nje nganginothando olusidatata nje. Yiyo futhi lento ayenza ukuthi bedlale ngami kanje labaya. Nansi ke indaba la ikhona. Kiyake lokho ukuthi vele kwakungidina ukushela ngoba ngangingakwazi. Yabo, kiyeke lokho. Indaba ila. Yabona kwaye wathi ngilapha ngivakashela uAnti wami eMaritzburg. Lapha eWilo. Kukhona ke umagcina wakhe indodana yakhe ugazi lami. Ugazi lami ke zazimwela kakhulu ingane nje, zazimthanda nje ngashilo lutho ugazi ingane. Ayimthanda impela. So uma ngabe ngiyiposition engakuyena ngangazi ukuthi ya nami lemvula eminethayo cishe nganginetha. Hayi, shuthi ugazi ke unentombi ke athi yazi kunentombi lapha na ekumele sihlangane nayo. Awungiphelezele. Eyalapha na eBhulwa ngaphesheya. Kwasohlangana la phansi egroundini. Hawu, sho kanje egazi. Hawu. Awu kuthi masifika lapha ya. Awu. Idabula madoda. Uhamba nomunye, awusho lo munye ke obvious ke. Vele untanga wami. Angathi wayishilo futhi ugazi ukuthi awuphathe lapha ngoba ngingedwa. Washo nje futhi ukuthi ufuneka kume kanjani kwimenu. Hayi. Siyafika ke lapha egroundini. Manje phela naba yabayaxoxa lapha. Kumnandi nje phela vele yithandana ezindala. Mina la ngisazoshukashukeka nje, angazi noma kumele ngiqale ngokiss, noma kumele ngiqale ngohug, noma kumele ngiqale ngokushela. Ngizothi ngiqala ngokiss, kuthiwa wena kanti unjani awusheli. Ngithi ngiqala ngokushela, kuthiwa wesilima usashelelana. Ngavele ngingazi, vele ngathi nje yabona la. Sengibuza imibuzo edry ndawonye, ngiyabona isikhathi siyahamba kodwa la siyahamba isikhathi angiqablile futhi. And ugazi ngeke zehle kahle lezo ndaba kuyena. Hayi, angazi ukuthi wagcine kanjani leni, kodwa engikukhumbulayo cha angitholanga lokho.
Kodwa indaba la ikhona ilana ke sengidlaleka khona ke mina. Ngithi ugazi lami ke laphela ke lo suku wabuyela eGoli ngasala mina la endlini yakhe. Awuzuzwa yini? Uyabona musuka eWilo phezulu le. Hayi eWilo phansi, eWilo phezulu, Wilo Fontaine. Le tabeni uya eBhulwa ngenyawo. Ha ngiyakuchazela wena. Uqale wehle. Ushone phansi. Uthi ababa. Bese uyanyuka futhi. Approximately the same distance oyehlile on the other side. Ushona le uyodlula lapha ya nakla kubhengwa khona. Shone phezulu. Yilapho ke lo ntombi yalapho. Manje indaba isekutheni ke njengoba sekuhamba ugazi ke phela sengibhurekile la endlini kaGazi. Sekumele kwenzakaleni manje? Sekumele ngintambama. Ngicela uJoza. Ngoba engathi inkulumo yethu yes yahlangana inkulumo yethu. Ngathi yahlangana even though phela kungakwazekanga ukuthi kwenzeke zonke izinto ngeorder. Kodwa ithi into asekushaya ikhathi late cansi ubani lapho 8 7 or 8 lapha ebusuku yimlo ya tlintlintlintlintli woza ngiyakulana hayana nokuthi ngiyakulana ngisendleleni ngiyawela la ngithi qishi ngizokhuphukela lapho athi hayi ke yabona nje bese ethi woza athi awoza wena uthe useduze irun ngibheke ezansi ngasho ngathi mina nginamandla ke mina kahle kahle yabo into ekuthiwa ipower ngine physical strength nje ayithi ngimanifesting generator git angazi ukuthi kwaba ama-minishana amanganani unbelievable le nto la ukuthi nami kukhona ifilimu yayisidlala la ngese ngiyibona ireal ngiyabona nalitho hayi ke angifika lapha ya umuntu wakho shabuci kring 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 haw lutho lo muntu asayibamba ifoni yabo asayibamba ifoni lo muntu hlale lapha emaposini phezulu yafona lutho umuntu asayibamba ifoni ayi cace ngihlala eside isikhathi lesi caca ukuthi hayi no ngiphunzile la yabona ke mase uphunze kanjalo uyayohamba la ukhumbula khona ubuye ufone futhi usho kodwa usukuhethekile hambe cabanga ngihambe ngizama ngiya on my way back ngithi mase ngizofika ekhaya nje alibambe ya hawo manje na kuphela ungasatholakali athi manje pho angazi akuchaza into ayichazayo manje ukuphi ngeke ngisho ukuthi sengihambile inkona khona la so mana sengiyaphuma I think more than before ngehla ngithi useyaphuma ngilindele ifoni phela ngithi meke wathi lo muntu kanti ukuphi ngizoqamba amanye ama ngiyanyuka ngagijima ifike lapha him loya ngiyafona kring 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 selingene ehlahleni ngisamthola lo muntu kube yiso leso sasekuqaleni futhi ngize ngibuyele emuva yiyo leyo ndaba ngitshela ukuthi ngithi sengizama sengiyisendlini manje sengilahlela nje ngizibhodom aphinda ngichazela istory understandeka kanjani mfethu pho ukuphi ngithi hayi bese ngithi ngiyahamba ngithe qishi la ezansi kodwa ngiyajika manje hayi woza phela sebusuku manje ngiyasaba ngitshela ukuthi kwaze kwashaya ubani ngidlala lo mdlalo ngehla nje ngenyuka ya u10 washaya u10 kwakuya ko11 lento lo ngiyiqale ngoba la ko78 lo mdlalo nje ngageza izandla njengoPilato inhliziyo yami engibhlungu kanje ngilala